Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwi la ekobaba angomhla ka-30 June. Hhayi-ke umusa guys, emva kokuquleka ekushawe isibhakela sikaZwelakhe, uphaphamile ubhuti wathatha ama-ayisi-ke wawabeka la edlathini. Ubeqimbile ngenhla ezoloza indlu yonke emfuna la uZwelakhe ukuthi ayiphiniselele kuyena. Uthe yazi uZwelakhe uyangijwayela ma, uyangizuma ngequpha, uqede lapho uyabaleka leli gwala leli. Uphi? Ngithi uphi? Athi uma wakhe ehlisa umoya wena, ehlisa umoya. Athi ngikwehlise kanjani umoya ma? Ngiyamfuna uZwelakhe, ngifuna ukuyiphiniselela kuyena. Ubalekelani? Uphi? Kufike uKhethiwe. Athi yini manje umsindo ngaka? Athi ubhuti wakho ungishayile ngesibhakela. Athi wena wenzeni? Wathi bevele ngazi ukuthi uzomvuna. Lekhaya nihlezi njalo nimvuna uZwelakhe. Likuphi icala mina ngithi ngifuna imali? Imali kababa. Akusiyona imali yakhe leya ya? Yabona futhi manje ngizophinde ngimbeke lapha enkantolo ayochaza ukuthi ungishayelani, ngibe mina ngifuna i-sibling maintenance. Nakhona hhayi ukuthi ungishayela imali yakhe, ungishayela imali kababa. Hayibo, umusa guys. Lapho uZwelakhe uhambile waya kuBahumi eyosho phela ukuthi uyayisola kangakanani ngokuthi-ke amshaye umusa. UBahumi ushilo ukuthi wena umuntu wesilisa oqotho kabi. Ungalingi uyigxeke, umndeni wakho uyawunakekela, uyawuvikela. Futhi mekuthi abakuboni lokho, mina ngiyakubona ngoba ngunkosikazi wakho wakusasa. Ngizokusiza futhi uba sakhe leli khaya lakaMkhize liqine, cause ngiyakuthanda Zwelakhe. Zwelakhe wancibilika njengerama, wabona ukuthi hhayi at least ithemba lilahliwe ngokuphelele. Usakhona umuntu omeduze kwakhe ozomeseka kule y'nkinga abhekene nazo. Guys, akupheli-ke lapho. Uphindele emumva-ke uZwelakhe walala nje impela ubuthongo kwasekuseni. Kushuthi-ke umusa uzwile ukuthi usebuyile uZwelakhe, wamane waphumela egcekeni ngaphandle. Akafunanga ngisho ukugqoka isikibha ubhuti, ubegqoke nje ibhuluke lama-pyjamas, waqeda wafaka ama-morning shoes. Umane wathi mebona imoto kaZwelakhe ngaphandle, Zwelakhe, phuma emnyango njengamanje. Kwathi nya, silwe njengamadoda. Ayi, uma wakhe abona ukuthi ngeke kunomsindo khona egcekeni, waphumela ngaphandle. Wathi yini manje? Umsindo wani loyo? Wathi ngithi Zwelakhe. Usho njalo uyazoloza ubhuti, ushona ngapha nangapha kuze kwaphuma ngisho i-morning shoes elilodwa lapha lasala phansi, wahamba ngesokisi emfuna la uZwelakhe. Athi namhlanje kuzosala phansi amazinyo endoda. Ngikulindile ngila ngaphandle. Qhamuka uKhethiwe futhi. Athi wena kahle ukuba ngomsindo, omakhelwane bayakuzwa. Wathi anginandaba. Ngeke mina ngishaya uZwelakhe namhlanje, ngifuna namhlanje aphume. Silwe man to man. Kwafika umnyani kaKhethiwe. Hhayi uma kaZwelakhe-ke washo ukuthi ngicela bandla ungene la endlini. uZwelakhe ungaphakathi erumini. Umbone ukuthi unjani, ngathi akekho right. Nangampela kusipariwe ekhaya-ke wahamba wobheka kuZwelakhe ukuthi unjani. uZwelakhe beloke nje ehlele endlini, dabukisa nje kubonakala ukuthi le ngane lokhu imemeza, yena akekho emudini yokulwa ngoba vele nanokuthi amshiye ngequpha bekuyiphutha, hhayi ukuthi bekade ehlosile ukumbhaxabula. Loyo eshile umusa ethi ma ngizoyitrapha ingane yakho namhlanje, ngizoyitrapha. Lapho usho nje umzimba wakhe mncinyana bakithi. Useyishaya isifuba, wayishaya isifuba saze sameruni guys. Kuyabonakala ukuthi ubhuti udiniwe, ulawulwa yi-anger nje, hhayi ngoba nakho enawo amandla okulwa. Guys, ucosha isitini-ke umusa wathi ma namhlanje indodana yakhe izothola lokhu, lesi sitini sikaZwelakhe. Ayakhuza umambokazi athi hayibo, uzolimaza ingane yami. Athi magudluka sizoze sithole wena lesi sitini. Lesi sitini sinegama likaZwelakhe, ngifuna gcize namhlanje uZwelakhe. Hayibo umusa. uZwelakhe-ke ugcine ephumile endlini, wakhuza uma wakhe wathi ngeke ebuyele endlini. uZwelakhe wathi nje ngiyahamba ngiyakumusa, ngiyekeni ngikhulume naye. Uthe mesondela eduze kwamusa, umusa waqala manje waphela i-energy yokuthi boza Zwelakhe, kwaphela nya konke lokho. Wamane wathi uZwelakhe, ngiyaxolisa bhuti ngokukubeka isandla izolo, bengingahlosile, thina siy'ngane ndawonye, ubaba akasikhulisanga kanje, thina siyigazi elilodwa. Wamane wakhala umusa, wamnikeza ihagi uZwelakhe, kwahagwana okwakuhle kwanje. Bengicabanga ukuthi-ke manje sidlulile-ke yonke lento, kanti angibuzange elangeni. Umusa-ke umane wabuyela endlini wapakisha zonke iy'mpahla zakhe zokugqoka,
wabuza uKhethiwe, uyaphi manje? Wathi ungalinga ungibuza ukuthi ngiyaphi. Ngeke mina ngikwazi ukuhlala kuleli khaya. Ikhaya lihleze livuna uzwe lakhe. Nibona uzwe lakhe nje inkosi yakuleli khaya, so angihlali la ekhaya mina. Wathi wema woza. Nangampela wezwe umambokazi. Wathi buka ingane yakho. Wathi wenzani manje muzi? Uyaphi? Wathi akukhathalisekile ukuthi ngiyaphi. Okubalulekile ukuthi ngiyahamba. Yo! Nangampela wathi impahla zakho ubhuti waphuma ngomnyango. Guess where he's going? Uya le emzini kaDumisani. La vele guys, uDumisani engabathandi nalabo ebheke ngakhona abomndeni-ke wakazwelakhe ukuthi uyaphi laphayana. Nama ngazi ngoba impela loya mfanyana uhlukile nje, ngathi nje akafuni kube khona ukuthula kubo, ngisho ehleli kahle okudlula ngisho ingane zalapha kaDumisani. Kodwa yena usafuna ukuyongena kuloya mndeni, ubuvele nawe uney'nkinga zawo, uzo-add stress phezu kwe-stress. But anyway, asithembe ukuthi-ke uzoshesha avuleka amehlo abone ukuthi leya ndawo ayikho right, abuyele ekhaya la belonga khona. Guys, akupheli-ke lapho. Kufike-ke uBangizwe Qasitha emzini walapha kaMkhize ezobona udadewabo uMambokazi. Uthuke woma uMambokazi mebona-ke uBangizwe efika. Wathi bhuti, ufunani lana? Wathi ngeke asingene endlini mntakama. Wangena endlini naye. Ngapha-ke eMkhize Logistics kufika ama-result-ke DNA. Uzwelakhe umane wabamba nge-envelope, washa umthandazo waseBhayibhelini, wathi baba wethu osezulwini malingcolisa igama lakho, umbuso wakho mawufika, intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Lapho ukusho konke lokhu uyaqhaqhazela manje, uyabona ukuthi le envelope iqukethe ikusasa lakhe lonke, impilo yakhe yonke guys. Ngala uBangizwe ubuza umbuzo onzima kuMambokazi uthi we dadewethu, ubani ubaba kaZwelakhe? Uthini? Kubuza uMambokazi. Wathi ngithi ubani ubaba kaZwelakhe? Wathi umthetho wakho wena bhuti awuzwani nokuthi ungifice ngithuli ebese ngishiya ngokuthula lekhaya. Sonke isikhathi ufuna nje ukunyomfa imudi yami. Wake wafika la uzosho indaba yokuthi mina ngishadile ngokuphelela kaMkhize, angilotsholwanga. Manje uzongibuza ukuthi ubani ubaba kaZwelakhe? Wathi dadewethu, akusimini ofuna ukwazi lokho, uZwelakhe ofuna ukwazi lokho. Hayi, yagubhazela inhliziyo kaMambokazi. Athi gubhu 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 gubhu. Ebona kahle manje ukuthi kanti uZwelakhe useyayazi le ndaba le impela azama ukuyifihla isiputshukile. Wawavula-ke guys ama-result nobhuti ngale eMkhize Logistics. Wawakhipha amehlo ebuka ama-result ukuthi athini. Wawabuka ama-result guys, amehlo wonke ebhekile, engafuna nokucwayiza, engafuna nokuxhopheka ukuze abone ukuthi ngampela lithini i-percentage. Guys, ngebhadi-ke abavaze besitshela ukuthi athini namhlanje, kodwa ningakhathazeki, kusasa lokho kusayo sizolala sazi ukuthi athini-ke lama-results. Ngathi athi ukhetho wakhe nguye yini na uyise kaZwelakhe noma cha? Ngabe unguyise kaKhethiwe benomusa kuphela noma bonke abazalwa uyena? Konke lokho sizothola kumazwibela alandelayo. Guys, aphela lapho kamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama ngiqobeleni phathela amazwibela ekobaba angomhla ka-30 June. Hayi ke umusa guys, emva kokuquleka eshaweni isibhakela sikaZwelakhe, uphaphamile ubhuti wathatha ama-ice-ke wawabeka la edlathini. Ubeqimbile ngenhla ezoloza indlu yonke emfuna la uZwelakhe ukuthi ayiphiniselele kuyena. Uthe yazi uZwelakhe uyangijoyela ma, uyangizuma ngequpha, uqede lapho uyabaleka leli gwala leli. Uphi? Ngithi uphi? Athi uma wakhe ehlisa umoya wena, ehlisa umoya. Athi ngwehlise kanjani umoya ma? Ngiyamfuna uZwelakhe, ngifuna ukuyiphiniselela kuyena. Ubalekelani? Uphi? Kufike uKhethiwe. Athi yini manje umsindo ngaka? Athi ubhuti wakho ungishayile ngesibhakela. Athi wena wenzeni? Wathi bevele ngazi ukuthi uzomvuna. Lekhaya nihlezi njalo nimvuna uZwelakhe. Likuphi icala mina ngithi ngifuna imali? Imali kababa akusiyona imali yakhe leya.